Yelumbo le. 079 190 9947 9947. Uthola umkhize la unokujikelele into eyodwa. Eqobo. Amadoda angalokho ebanjwa yilumbu. Hayi. Nangu umkhize la. Ngisho masende mvuvukele sofisa kulapha kuphela udliwa inyoka esiswini. Siyakulapha ube right. Into izinto eziningi. So madoda. Ufika ubuka isigubhu ukuthi ngabe siyacwebezelana. Cha hayi. Ngathi safika la eqaleni ayikuyacwebezela futhi ukutshengisa ukuthi umkhize usebenza ngempela. Uyosiphi isigubhu? La Khumuka isiqoko khumuka umakarapa amathaconsele entshebeni yilepho. Namhlanje sidonsa inqola. Sibheke kwa umkhize eqobo. Isivumelwano sayindiwe phansi kwalunga konke. Kwathiwa buyani bafana nizoyithatha konke eqondile. Ayike sihamba siphumula sibuka nomhlaba omuhle waseXhobo. Kodwa ke sesifikile. Thokozela ke lapho. wena lo spice ngani? Hey, Phuma ekuseni uphuza iti. avele kuthiwa ngithwele. Uthi Wethokoza. Ngitheni kwena? Angisho ukuthi amakonyane awangena wonke. Ehlala esibayeni sawo nenkomo esibayeni sazo. Hey. Hey, awudola isikhathi salozi. Hey. Kiko. Sisaya lapha ya phesheya kulantaba. Leziya. Hey. Lapha ya phesheya phezulu sakho. Manje vela ma Haya. ukanjani? Yabo? Yeah. Awushade la hlathi. Buka le la hlathi. Hey. Lehlathi ayiboni la lehlathi. Ayiboni lehlathi lele. Lehlathi lele. Hayi khona. Hey, alibonakala kahle mfowethu. Sokuthatha amasesena. Awushuze sokujika sithi lesena. Ayitasinga la siyala. Sifikile ke emagcekeni akogcwabeke ngihamba nomsawu inkosi uMpokakhuzwa the man with the mission. Siphezulu komsebenzi. Siyakhala manje. Sothatha into yethu sihamba nayo. Sikhala amaphepha. Manje sizange zodlala la. Grant. Grant. Phuma. Akaphuma le. Yeah. Awe uyangena. Njengoba sibona simatasa njena ke manje silungisela ke manje ukuvula isikhala sizama ukuphusha ke siquantum leli kuze iphume kahle iveni yethu lena ke siyidonse kusibeke endaweni la kuzoba lula khona ukuthi siyithathe ngenqola. Manje ke umsebenzi osimele ukuthi sisusekele iquantum leli manje inkinga nalonke amasondo aphantshile kuyaphoqa ukuthi sizama ukulifaka umoya silifuthe ila sibuze khona babugcwabeke ngalo iquantum wathi hayi bafana iquantum ngiyadayisa nalo uzeqonde kodwa ke shuthi ke ibattery into esishoda ngayo sasesifaka ke yethu ibattery ke salidumisa ke sabona cha ituma kasalinankinga kodwa shuthi liselithe ukuma isikhashana ibattery yaze yafa so shuthi ke olidingayo ke angaxoxa nowabugcwabe njengoba ke enibona nje hayi liyafa amafutha amasondo impela sasawafutha agcwala siyalimove manje silibeke eceleni kuze sikwazi ukudlulisa kahle imoto yethu. Hey hayi ke kwaba yilo ndaba leyo ka kwase kumnandi impela kwase kufana ukuthi sekhaya lapha cha babugcwabe indoda ephila phela phuma khona sidayiqhumekile kahle lapha. Oh. Awuthi iqinisa. Ana. Ayikwazi ukuthatha la. Kanje uya straight lapha ayakwazi. Awu right. Usozenzela ubude nje kuphela uthi bendi. Kariyaliwa nila. Ayimbi le. Mule straight. Woza baba. Sakutala masushayisile.
Noma kuzothina kwani? Ah. Yaswingela ngakwena, singela ngakwena. Onda. Wozake. Ayiwazi. Lana ke bese sikhiphile makwabo lana ke sidonsile makwabo ke sayibeka ngenhla ke komuzi impela sesifuna sayibeka lapha endaweni ethe ukwehlela ukuze kube lula ukuthi sikwazi ukuyiginqa sirole siyilekelele siyilashe enqoleni ukuze ingasidli kakhulu amandla manje sitheke cha ake siyibeke lapha la kuzoba lula khona ukuthi iginqeke sesilapha. Oh, isango vele. Manje excel lana. Awu, kwase kuyilephu. Kanjalo nje yasigibelile phezulu. Sibonge kubabucwabi nezinsizwa zakhe impela ngokusilekelela impela hayi cha. Kuyasetshenzwa lapha le insizwa impela ziyayinikela impela emsebenzini. Mama ubekiwe cha kuyasetshenzwa impela hayi ukuvela kwawo umsebenzi olula kakhulu impela ukudlula ngendlela besicabanga ngayo. Hayi impela hayi cha ukubambisana ekuyinto enhle. Ubabugcwabi lona kuyindoda impela enokuhlakana okukhulu ngoba ilanda amanzi le entabeni amanzi esiphethu wona asebenza egcekeni iyawalanda ngepayipi yaze yasakha isiphethu kahle. Hawu ayina ngisho phampa ayizela nje lawo manzi lawo usupply ngisho usiza nawo omakhelwane ngawo nazo izimbiza lezi zakhe uzenza ngawo lamanzi esiphethu. Uyabona impela impilo yodwa le ekhona lapha. Yeah. Hayi make. Oh, Ubradiwe la. oh sengikhohliwe na. Awukade phakamisa. Nazo ke. Yeah. Hayi sidedelile. Ngoba lapha kunomgaqo omncane lapha. Okhuphukayo. Cha ujika uyali. Oh. Ngihamba ngawo khona umzimba uzawudlula la. Ngingashoni lapha silendawo ehlikayo. Okay. Bani lapha manje la kuphela khona umgwaqo. Kunomgaqo omncane ongenayo. ongena uyele. Umnyama nawo. Hayi umgaqo nje njengalona. Okay. Ngizangena ngalomgaqo kuzathi ngale ehlathini. Usukume kanje ibhand lime kanje wenizobuqhamuka la ungahliki futhi ifone zasikhuphuka la nalokukhuphukayo. Oh. Uyabona nje uyijiko nje kanje. Ngaba. Njengale bese ngiyangifonela nisho ukuthi ayinabe. Isambe kahle Yes. Uphatha la bese mthathe nifake efrijini ke kufanele simhlophe la. Okay right. Ngabe sifuthi idrink ke lana. Ya ke madoda. Yeah. Manje la awushaye sedrobheni. Kulo ngayishaya. Ngishaye. Ayishaya. Sedrobheni. Ayishaya ngempela phela. Ayishaya ukhiya phela manje. Shawki. Awushaya phela. Sambeni sedrobheni. Singahamba phela sethu. Awushaye. Hayi bo. Sishaya kanjani manje? Sambeni sedrobheni. Samangala moto ya drive ba. Wena. Mina. Awuzathembi kanti. Angizethembi. Awu, kanjani manje? Sengihamba manje. Right. Wena ko. Oh, oba mkhesi lo iphuzayo ke lethu.
uyiphuza ukubona uma ufika endaweni sesiphuma Hawu sesiyalelilweke indlela ke manje ke sithi ke manje ke shibirishi siyashibilika. Wey, hayi uqinisile. Hey, uyabona ke le ndlela esesiyalelweke manje sinqamula kuyona. Hayi. Amnyama amahlathi la uGamtrini. Hila ungaqhamuka khona inkosi malanga esilwane esisabekayo kumnyama ubona umuntu wena wedwa ngithi heyibo kahlini bo. Amahlathi angake sesihamba kuona. Uze ungakhona ukuthi kodwa asidukile kodwa. Hayi sahamba sakuncenge ngehlathi impela sibone ngoba silo siqhamuka kancane emizini hayi cha. Futhi sahamba ngako mana imizi sisayibona. Heyibo. Ngisho anakhonde ngaqhamuka la. Kunakele kakhulu la. Hayi amnyama amahlathi lawa. Ade mahlathi. Hayi yabona anakhona ngaqhamuka la. Hayi la ndlela right mfowethu hey. Lihlathi siphuma kulona. Hey. Ayifana kubokwa Gamtrini. Bapha kubokwa Gamtrini kushola. Hayi xopho ikhali kaGamtrini. Hey. Ayikho. Yeyabela ngibasithola kahle ngalo Gamtrini. Asithola kahle. Finally size siphume. Hey. Egcineni. Hayi shawa ngesola la bafana shala ngesola. Engena ngo left yeah. Yeah, all right. Shawa ngesola bafana adonswa phansi ngesola. Hey bafana. Hey. Kuzapha. Phela suka khona. Aqala khona lensatsi. Lamahlathi. We akusabona ukubona manje. Hayi akusaboni manje ngizama ukubheka. La enzansi. Hayi bana. Hayi lahlekile bana. Dugile straight. Yep. Ayah breng pe, le nda. Usho kanje, oh ngicabanga ukuthi oh iyayivikela yona. Hawu uyabona ngokweview ke la bongahlukeli nokuthi ngiyidrone. Hayi phela bengiphezulu kwelenyoni. Konke bengibukela phansi unabona ihelicopter. Iview hayi cha bibi uzwa kimi. Mina impela uyabona nje impela buku izithombe zibuya kahle kanjani. Sixolise kokufiliza kuyasho ukuthi ezikusebenzisayo cha sasemazingeni aphansi ngoba sisebenzisa ifoni. Sixolele Nkosi. Losifilize njalo. Sabona siyiphupho kulo ndlela leyo kodwa ke kwelenyoni phezulu.
You're right. Hey boy, bese ngashaya ngempela futhi. 69 ye uzipa phansi tsotsi inkawuza esandleni 1 2 3 4 5 Jomayo uzochama ye uzochama Joman uzochama nyakutshela phansi mthwalo wekhuzwayo into enjani le awu kwase kushubele kanjalo ke sase sigaxele kuthwani ugaxele angazi ibhele lenzani awu phansi mthwalo hayi uyabona ke ukwasigila lana kwasenza lana hayi isilo sengubo lisihlanganisa namabondi impela hayi cha impela saba nenkinga enkulu kabiki impela ke sathi siqeda nje kusuka emanzini lapha ebridgeini kusemnandi sisathi kushaya umoya sicabanga ngisho ukubhukuda hawu kanti sizovele sidonse lapha emidonsweni kanti fanele ngabe sithe nje sidlula ibridge sathatha left sena sathi cha siyaqonda thina la sazi leyo ndlela phela kuphela esize ngayo wena wabona esasilwane lesiya kuthiwa yini leya ihamba umgwaqodwa yithi ke lapha sazanga ukuthi manje phela fanele sishintshe indlela ke manje sijike sayibamba umthetho omdala buka ke kwenzakaleni ke manje mawuthi ayibuka imoto yethu impela cha Nkosi nayo ke isishowe ngamatshe amakhulu amangaka hayi konakele manje akusayeki phambili akusayeki emuva sesisenkingeni sazi kumele senje sisitake about 2 hours lapha sisenkingeni ukuthi manje senze njani ama network ayinkinga akusakwazi ukuxhumaneka kahle nabantu kodwa egcine sikwazile ukumthola umsindisi uMesiya hawu sinesibuyele kuyena futhi babugcwabi wasithola wafika kwaba uyena nje ubona nje impela la ibisijomba ngisho namatshe impela sesisenkingeni exakile hey siyesathi impela uthwani uthwala uthayela kunomoya sawuthwala uthayela kunomoya konakele impela sabona ukuthi cha inkinga le hayi yafika nenye insizwa yepholo impela yafika lensizwa yepholo nayo ifuna ukudlula ithi impela izala ngaphezulu hayi sathi hayi ngoba nawo sekufika umuntu wendawo phela imoto bengasafiki lapha siseyijika ziyali kanti ziyawazi umgwaqo ukuthi cha lo mgwaqo inkinga nathi siwafake wonke amagimbi esayifaka hayi kwasho ukuthi siphuzile ushintsha shakhathale entabeni phela besingayilindele ukuthi lo mmango udonsa ngalendlela hayi yakhathala wona u1 masaba imoto kadizili ayisheshi phela ukupick up kwasho ukuthi bathi sisistakile kanjalo simile lapha impela ke manje lensizwa ke hayicha nayo ke shuthi ilwela ukwayo ukuthi izama ukudlula impela silekelelane nayo ke impela yagcina ivezile egcineni ukuthi cha iukhansela hawu kodwa ke hayi Inkosi yami sathi siyabuza kodwa hayi uyimpela ikhansela lo nsizwa le hawu madoda hey kodwa ke sothini besinethemba phezulu hayi mhlawumbe ngoba ikhansela mhlawumbe khona umzamo azoba nawo phela ukuxhumanisa nabantu mhlawumbe ukuthola noma ugandaganda noma itruck engasidonsa nje isithi nje dundu phezulu kodwa ke sikwazanga ke ukuthi ukuthola ke lo sizo ke sizoyena kwabugcwabe ke saqala phansi sa offloader ke manje sa offloader yona seyimoto le amasondo ke sesibevele sephantshile ke yakwazi uginqika yashona le emuva ke ngasathi seqhubeka nenqola ke nemoto sawujika phezulu sase sishintsha ke direction ke waba yilo sizo ke sikwazi ukulithola ke kuba bugcwabe sibongile nje sithi zaza idlula ikhanda ngonezi hayi cha uyaphila umombo siyabonga nje usize ngako konke kuba bugcwabe ebengakwazi usiza ngoba ngaphandle kwakhe ayingabe saba nenkulu inkinga le zanza idlula ikhanda hawu laqhubeka uhambe emva kwalapho ke Stays sasexoxo lesi. Ya, stays. Hey, yakhile lekabi lena. Stays lekabi. Ama-ambulance akhona amaphoyisa lapha ungasho esiphese kuthiwa hawu ke Nkosi sibonga umphefumulo umoya oyingcwele sithe siqhamuka sayithela ke kwinkinga yengozi lana ke kubonakala ukuthi impela cha igeje umgwaqo impela yadlutshani yaphaphalaza impela ke hawu siyabonga ngoba cha kuyabonakala sengathi akukho ke umonakalo omkhulu wenzele yibona umuntu limele udriver makubukeka kodwa ke umphefumulo mawusahlangene nenyama ikona ukubongeka kakhulu ngoba ukubukeka konakele uchithi umthwalo ngoba kuyasolakala ngathi ibi order istall impela
kwasuthi impela ke awugeja kanjalo umgwaqo noma khona ephazamisene nayo asinalo nathi ulwazi oluphelele na impela bosizo lokuqala bazama ukuyisiza lensizwa hayi cha sithembe ukuthi igcina iluleme kahle kodwa ke sibonge abakazidlodlo nabo bosizo lokuqala abasheshe bafike esigamekweni bayithola usizo cha bese siphelile indlala impela sithe nje impela ke singene la emkhambathini impela ke sithi ukubona sibambe ukuya ngasethunjini bese sifile indlala impela usuku lube lude kakhulu nezigameko zakhona kodwa sibonga ukuthi cha indlela sibheke ngasekhaya seseduze nasekhaya sangena emkhambathini sibonge impela ngokubuka nize nifike lana nje sithi nje singakhohlwa ukusubscribe nokulike niphinde nishare futhi sibonga kakhulu izandla ezidlula ikhanda sibonga nje ukukhula nokuloko nisilekelele njalo Danke siyabonga. Amaphoyisa. Aw. Amaphoyisa kamasipala. Oh la. Umkhambathi. Phoyisa simkhambathini. Makhosi lokuzala. Wenzani ubhoda manje? Ayibhoda. Uyidakelo ubhoda. Kodwa ngeze bevume la. Shibirishi siyashibilika. Tango.